Akuvamusa kuvama ibusisi igama kupastor ngitshela flick inamba uyayisebenzisa uma ungumlandeli wechannel kuphela kusona nesiya50 mama abantu ngiyacela beyeke ukungiWhatsApp ngiyacela ayikho ivideo neyodwa la ngikhuluma khona mhlawumbe ngeWhatsApp sibheka la Primrose Tapsile 3574 sabona mfundisi ngicela ukubuza la ukuthi kuchazana kupha ugqoke iloko elimhlophe lisho ukuthi ungumuhle kodwa kungathi ke lifuna ukudabuka intambo noma ke umucu kodwa le logo she was wearing a very beautiful dress but it looked like it was getting torn or it was about to be torn apart. I don't know what was causing that thing. Yabona ukuthi impahla ke bethothathi sona ke singakusho uphupha impahla edabuka noma idabukile one ngokujwayelekile uma kupheza ingubo kuye kube uPaul uma sidabuka noma sidabukile lusho ukuthi linda uthandaze ngoba ke ungase nje ukubhekana nezidlingo esinzima nezivivinyo nje ezinkulu ezizayo futhi kusazoba neyivuva abanyana empilweni yabona Samuel wesibili chapter 1 verse 2 kwathi ngosuku lwesithathu kwafika indoda iphuma enkanjeni kaSawule igqoke izingubo ezidabukile nothuli ekhanda sazi ukuthi wakwenzakalani lapha na enkanjeni 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ingubo lizogqoka kuye kube uPaul uma idabuka noma zidabukile ngoba kusho ukuthi kungenzeka kumele uqinise umkhuleko uphinde ube umuntu okhuthalayo ube umuntu oyikhandlayo kungenjalo uyobhekana nenhlupheko nobumpofu uyabona Izaga 23 verse 21 ngokuba kenseli noyisiminzi bayakubampofu ukozela kuyakwembathisa umuntu kuyakwembathisa umuntu amanikiniki yekela kubuvila nokuzela yabona yekela ukuzela yekela ukuvilapha yekela ukulala 3 kuyenzeka uma uphupha ingubo kube uPaul uma ezidabuka lengubo zakho noma zidabukile olusho ukuthi ke kungenzeka ungalindela nje ibhadi nokuthelwa ishazo okanye ukuphoxeka nokululazeka nje kwezothando ngenxa ke yokuqhekeko ukuthi into yini ungenzeka isiqala ukungabi inhlela lomuntu wakho yabona kodwa ke sesithi kuJeremiah 38 verse 12 futhi uObedi Meleki umkushe wathi kuJeremiah faka lawa madlephu amadala namanikiniki abolileyo emakhopheni phansi kwintambo 4 futhi uma kupha lezi ngubo uPaul uma zidabuka noma zidabukile lo komunye umuntu lethi ngakhoma nje ukuthi lo muntu umuntu ogulayo noma ubangwa neziphi noma umuntu ongahlekuli noma ibangwa neziphi yabona noma umuntu ozoba ngaphasi kwenkulu nje incindezi ebe umuntu onokukhathazeka nje empilweni yakhe yabona kodwa siyivala ukuthi number 5 kwesinye isikhathi umuphi ingubo uPaul uma zidabuka noma zidabukile longabuye likhombe nje ukuthi ungenzeka wena ungumuntu obekezelayo noma obekezele noshele emhlabeni obubi nomuntu obhedayo ongazinaki ongazitshoni futhi ongekho qotho ongenzeka lo muntu uqala umuntu oqotho mekufika libambisana ukuthi amahamba kwesinto abeseqala manje eveza ama character noma eveza i-character engeyinhle yabona seveza manje lo muntu ukuthi ayona lento okade ujethu uyona useqala uyashintsha manje useba nemikhutshana emibi yabona ingavela lengubo yakhe ngathi biyinhle kodwa mase iqala ngathi yadabu ngathi qayibo uyabona iguga noma ngoba ukhomba nomuntu ngesikhathi efika wayefika kuumuntu wabe nobuqotho kuumuntu wayebelungile umuntu
right kodwa wabuye sishintsha-ke siyashintsha-ke yabona. Siyabonga. Siwe ni pansi na matulu, sikuleka kuyo Jesu.